Ubaba Magebe, mntwana, siyathoba kakhulu. Awukwazi, Magebe, ukuthi sekufika indlunkulu singahlawuliswa, ingabi sakhuluma nabantu bayo. Singabakho, Magebe, isizwe esabo. Usibingelele nje, ndaba ezitha uthi sanibonani bantu bompheme. Obani abafuna ukuziba uMageba? Awu, kodwa ngikhona emphemeni. Ndaba ezitha, siyacela baba, egameni likaJesu, ake sishaye kakhulu izandla, samukele uBishop Zulu egameni likaJesu. Thixo emazulwini yayitsho emhlabeni. Ukuze thina imikhosi kaThixo yayitsho yona emhlabeni, emhlabeni. Imikhosi, imikhosi yayitsho Haleluya. Asibingelele bathandekayo. Sibingelele kakhulu umdolomba, the vision holder, kanye nonkosikazi wakhe.